Sanamukela kwiKHANYISANI TV, igama lami nguMkhulu Nkhazimulo. Uma umusha i-channel siyacela usubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo esikhathi siwakhiqiza. Nganza amathongo namhlanje ngizokhuluma ngabalozi. Ihloko abanye abantu abangafuni ngikhulume ngazo, ngiyabona bayangifonela. Abafuni ngikhiphe iy'mfihlo kodwa phela mina angiphethwe yibona, ngiphethwe yithongo. Kodwa ngaphambi sikhulume ngabalozi, ngifuna ukucacisa la, inzuza, inyoka, i-guardian, i-serpent yasemanzini, yawona wonke amanzi, umgadi wamanzi, mnini weziba. Sometimes bathi umnini weziba kube isilwane kade sahlala khona, kodwa ngikhuluma ngenzuza ephethe amanzi wonke. Mase kuba khona i-mermaid, okuyinkosazana, isidalwa samanzi, siwufishi ngenzansi noma sibunyoka ngenzansi kodwa sibumuntu waphezulu, isidalwa esondelene ngenzuza. Kodwa i-mermaid noma inkosazana ayiyona inzuza. Ngiyangithola? Umdawu awuyona inzuza, umuntu oyephila owashonela emanzini noma isidumbu safaka emanzini. Asibuyele kubalozini. Abalozi basondelene kakhulu namanono. Abalozi kwakuthiwa izingilosi, njengamanono, iy'ngane ezaphuphuma ezashona zingathombile, abantu ababe-clean, bephila impilo eqondile, noma imoya yabo eyi-clean. Abalozi ngeke basoze babhoboke, uyangizwa? Uma wukuthi awuyena umuntu o-clean, uma ibona impilo yakho ukuthi ayikho right, bazofika bahambe. Ngikhuluma ngabemvelo bohlala olwandle, baphinde babuye ozwe indlebe lihlohloza zingabhoboki, kodwa ngoba awukho clean, ngoba nobunono. Umuntu onabalozi uyathanda ukuba clean. Uma umuntu ongathandi ukuba clean, kufana nokuthi ube nesithunywa esithandazayo, kakhulukazi esithandazayo. Khohlwa ukuthi sobhoboka uma unamadlozi phansi angcolile. Amadlozi ayiphatha imithi emibi, amadlozi ayajikwa, amadlozi ayathetshulwa. Nini ngafuni ukudla iy'mpande zamagobongo ngoba uthi nesithunywa. Yingakho singabhoboki, ngoba sifuni into engcolile emzimbeni, khona abantu abangcolile. Even worse, mhlambe wena uthole ukuthi uphuphumelwe ingane, intombi yakho ihleli kuwena, ingane yakho awuboni, noma uney'ndiki, noma nidlala nemizimba yenu ngokuzithinta. Isithunywa esikhulekayo nesithunywa esiphrofethayo sikufuni lokho. Ngiyangizwa ngazethongo. Abalozi ba-self-initiating, bazenzela bona, likhona igobongo labo, kodwa still ibona bazozenzela, ibona bazobhoboka ngesikhathi esifunwa yibona. Ngiyangizwa? Abanye babhobozwa ulwandle, abanye emfuleni. Umuntu olwandle usuya khona ngoba usuyedinga ama-stronger vibrations ukuba babhoboke, bakwazi ukukhuluma. Uma sebefile abalozi akwazi kuma ngenyawo, bakushaya phansi. Babe nguyisa mina, ngangiwa ngathi nginamafithi, ngizwe ngiyawa, ngibuye ngishapaza amadolo, ngazi ngathi kuthiwa abalozi basuke sebefikile. Ngithi ngicanga ngangiwisa, kwathiwa ngingasho njalo ngiyabaxosha. Mase sahlohloza indlebe obonga, hhayi mase sekufisa uyisiye sesikuwisa phansi, awukwazi ukuyibona. Mase sahlohloza ngenze nesithunywa abalozi, balahlana phansi. Amathongo la afuna into eclean, nganza amathongo. Bhekani ukuthi nishintshana ney'ngubo nabantu, nilande imikhokha emibi, imoyeni uma singabhoboki, nibolekane amabhayi namajazi. Bheka nala uhlala khona ukuthi isimo esinjani. Ekhaya uma nibethele ngemithi emibi, ngiyelwane, khohlwa ukuthi isithunywa sobhoboka lapho, khohlwa ukuthi abalozi bobhoboka lapho. Uyangizwa into engishoyo? Uma ugcatshiwe kade ukhula, bakucabanga ngezizwe, kade ungazi ukuthi baniqinisa nangotikolosho, wohlala ungcolile, amagobongo uzowadinga okugeza imimoya. Khohlwa ukuthi abalozi nethunywa zobhoboka. Musa ukuthi izinto azisebenzi kahle, kodwa futhi awuyifuni imithi yokugeza idlozi ngoba wena usimsiwasho. Uyadlala. Angilele ngoba ngifuna nithole ulwazi leli abangafuni ngininike lona. 081 30 4198. Masemnyameni udinga ukukhanyiseleka. Ngibonga kakhulu ngazethongo imithandazo yenu. Ngibuye ngiphephile, ngifika manje endlini, ngithe ngengilale ngazange ngikhulume nani.